Sithini ngesingisi isingular and plural angisho nayenza. One dog many Dogs. one car many Cars. one house many Houses. one fish many Fish. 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 How? Fishes. One fish, many fish. How? There's no such a thing like fishes. Yo. It's only lalelani. It's only fishes. Nangabe lama species emanzini ahlukile. But ama fish, we say fish, it's plural. Nakunama fish like ama shark agcwele, we say fish, it's plural. Mara nakunama fish ahlukahlukene, bese it's fishes. Ne? Lalela ukuthi uJehova usebenza njani. Lalelani very carefully. Nayibona ama fish emanzini ayi5. Yazi yenzani? Iyaphapha, iye kuphi? Iye lephezulu. Nayifika lephezulu ibheke phasi. Bese ivula lamehlo, we call it verkyker in Afrikaans metal. Ne? Binocular. Nayibheka lamanzi, le fish engaka, iya exaggerate, iya magnify. Ibona le fish engaka sekhulile ingaka. Ngoba lamehlo I exaggerate the object lapha phakathi. And ukhozi I lose focus. Alenze ukhozi I lose focus. Alithi ngifuna le fish, ngithi hayi sengifuna le. Ngifuna le. Uyabona impilo nofuna something, kosele ube njani? Ube focus. Nawufuna ukuba idoctor, hlala nalento studisho uthi nyoba idoctor. Nawufuna ukuba ilawyer, hlala nalento studisho uthi nyoba ilawyer. Nawufuna ukuba uteacher, uthi nyoba uteacher. Ufane nani nokhozi. Nayiphathe ukugcinayo. Ukhozi kufika la liguge khona lenzeni? Liguge khona. Bese hlala phezulu. Yazi lenzani naligugini? Hlala phezulu kwedwala. And